Asiyene zwini la Nkulunkulu bese sikhuluma ngalo bese ngihlala phansi. Incwadi esiyifundayo eyamahubo siphinda kuyona, kodwa siya ku-1:1. Usiyo ngifundela eqala ku-verse 1 ame ku-verse 8. Incwadi yamahubo 121 isihloko sakhona sithi ukwethemba ukulondoloza kukaNkulunkulu. Verse 1. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni, usizo lwami luvelaphi na? Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Akayikuvuma ukuba unyawo lwakho lushelele. Okulondolozayo akozeni, bheka olonda u-Israyeli akozeni akalali. uJehova ungumlondi wakho, uJehova ungumthunzi wakho. Ngasesandleni sakho sokunene ilanga alikushaya emini nenyanga ebusuku. uJehova uyakulondoloza ebubini bonke, uyakulonda umphefumulo wakho. uJehova uyakulondoloza ukuphuma kwakho nokungena kwakho kusukela kulesi sikhathi kuze kube phakade. Cela babusebathandazi. Baba wethu ongcwele onguyise uNkulunkulu omuhle namanje. Baba wethu ongcwele namzwana wakhe samile. Khuluma ngaye uNkulunkulu wethu ongcwele. Izwi baba wethu ongcwele kungehe ezinhlizweni zethu maqede senze ngokusho kwalo igama kaJesu. Amen. Amen. Wisifundile esihloko usiye wathi ukwethemba kokulondoloza kukaNkulunkulu. Amen. Ivesi lokuqala ngiphakamisela amehlo ami entabeni, usizo lwami luvelaphi na? Luvela kuJehova owenzile izulu kanye nomhlaba. Amen. Amen. La uma ekhuluma nje ukhuluma ngoba kunezinto esezenzekile wasibona kade kufanele ngabe akadlulanga kuzona, kodwa wadlula ngoba into nje ayenzile yinye, uphakamisele amehlo akhe kuloyo owenze izulu kanye nomhlaba. Amen. Amen. Uma ngabe ufunda ngoDavide uthola ukuthi ebuncane bakhe akazange akhule njengezinye izingane ezivikelwayo. Akazange abe nomuntu kahle omtshela kuba ungayibambi lento iyokulimaza, ngoba imvelaphi yakhe ubaba wakhe wayengamamukeli kuba owakhe. Yes. Kodwa futhi engafuni ukugqamisa kubonakale, kodwa kuwukuthi indlela akamkhulisa ngayo yokuthi ajeje afe, ngoba kuyena enhlizweni nasengqondweni wayeyihlazo kuyena. Kunjalo wemgalazi kunjalo. Kodwa kuwukuthi owakhe okokuqala, ngamanye amazwi Dlamini, ufuna kufa ingane yakhe kodwa akazi. Ya kunjalo.
Amen. Yeah. Lo owaziyo yena wathi le ngane engenayo ifudumalo ngizoyinakekela. Hey, Kusiyami. Hey. Noma abantu befanele bamnike ifudumalo abasamnikanga kodwa uzothola umusa ovela kuSomani. Amen. Amen. Mamfaka la elefanele angafiko afe khona kwawukuthi ilambu lezulu likhanya phezu kwakhe. Hey, Kwaze wafika la akhona kuba impilo yakhe mangabe ibhekana nomzima unendawo aphakamisela amehlo akhe abheke kuyona abese etholusisi. wonderful. Phakamisela amehlo wami ngekhathi lafanele umuntu mexakekile wonke ubiza abantu abamaziyo kodwa kwawukuthi abekho kanti abantu angababiza wekuthi ngiphakamisele nje amehlo amey'ntabeni usizo lwami luvela kowenzile izulu nomhlaba. Yeah. Amen. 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 Laba zalwana into nje engiyithanda ngale verse iyangifundisa ukuba empilweni kunabantu abathemba abantu. Lithi iBhayibheli baqale kusiyo. Hey, Kusiyami. Amen. Lisho njalo. Kodwa abathemba labo bebheka uThixo albonga igama leNkosi yila bethola khona usizo kodwa ludinga abantu abazombheka. Yeah. Ngamanye amazwi alimfuni umuntu obheke iminyango eminingi. Uma kufika ikhathi engathi siyasinda into yazomzalwane yinye kunendawo evulekile la ngikwazi ukuphakamisa amehlo ngibheke khona bese ngifumana usizo. Ngoba umuntu okholwayo uyazi ukuthi kahle ayikho into angama ngayo yasemhlabeni kodwa yinye into ama ngayo yile ekhulunywa layithi eyizwi likaNkulunkulu albonga igama leNkosi ukuthi ngey'khathi ujikelwe abantu nempilo nezimo kube bangathi uyaphambana ekhanda kodwa mawungakhohlwanga uphakamisa amehlo. Hey. Wonderful Jesus. Ube umuntu ophila engalawulwa yizimo abhekana nazo zithi ziyakhokota ngapha nangapha uziyeke ikhokota ngiphakamisela amehlo Thank you, Jesus. kowenzile izulu nomhlaba. Iyasho-ke ukuthi lo owenze izulu nomhlaba wenza ukuthi ilanga lingashisi. Hayi lingabi khona libe khona kodwa wena lingashisi ngoba unakekelwa uyena. Oh, wonderful Jesus. Khona bazalwane kule ndlela esihambayo idinga umuntu ongakhohlwa ukuthi unendawo yokubheka. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh. Umuntu obheka engenayo inhliziyo cabanga ukuthi uPetro noma uJakobe othi umuntu onenhliziyo ezimbili akamukeliswa yilutho. Umuntu othi mayebheka phezulu athi impendulo yami isegameni likaThixo owenze izulu nomhlaba. Thank you, Jesus. Izimo uzinqoba ungakazinqobi. Uzinqoba ngoba kunento yaziyo kuba usizo odinga amanye amandla
ongasewona wakho wokuma nawuhamba avela kuJehova. Bathi abehlabelelayo owenzile izulu nomhlaba babehlabelela iBhayibheli. Sinendawo yokubheka. Uma uke wakhohlwa ungayiqaphelanga indawo yokubheka uyotshesha usale. Haleluya, ngoba uyobheka abantu, ubheke abantu, ucace ukuthi abantu bayakushiya. Lithi iBhayibheli uIsrayeli inkulu indaba isemathweni weDavide. Lithi uIsrayeli ngesikhathi ehamba eNtange washaywa yinyoka. Kwase kuthiwa akubekwe enye ebekwe uNkulunkulu wathi angikazululi inkinga uba ibatshaye kodwa yenza engamandla uyibeke phezulu kuya kuthi oyibhekayo noma zimlumile aphiliswe ukuthi amehlo akhe abonele ngayo. Thank you, Jesus. Uyabona mangabe sishayeka sidinga abanye bazodakala akabonakali kakhulu baguqula amehlo. Bamsela amehlo. Indaba ya ngike ngayibuka le ndaba yamehlo cabanga ukuthi iBhayibhelini ikhuluma ngisanoma ka447 into enjalo kodwa ngaphezu kwa400 into nje ekhuluma ngamehlo avulwa uyabona kodwa nje into ethinta nje amehlo avulwa bengaboni abaphakamisa amehlo babheka kuyena baphila. Angaphezu kwensuku zonyaka. Ayikhona into esakubonile. Nkosi yami. Amen. Haleluya. Njengasamba uNkulunkulu uthe ekseni angikhumbuze noma nami ngikhumbuze ukuthi mawufika insuku eshisayo khona amehlo lafanele abheke khona. Izimo zona zisibiza nami basibheke phansi kodwa lithi leli verse alukho usizo lwethu phansi. Thank you, Jesus. Luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Bekhuluma ngaye zonke lensuku kuthiwa lo owenze izulu nomhlaba akaphela manje. Uyabanika abakhathalayo amanye wogijima kodwa ufuna abantu abaziyuphethe. Praise the Lord. Praise the Lord. Siyakhaselwa kwesinye isikhathi ukhaselwa ingqondo izishiyeke kwangathi awukholwa kade wena. Akwazi ukuthi kwenzeke lokhu namhlanje kwakho phinde kwenzeke lokhu namhlanje kwakho ukholwa kanjani ukholwa kanti impela kufuna la ufunde leli verse lokuthi kuwaphakamisa la usizo luvela khona. Uma waphakamisa awubuyi ungasizakele usizo luvela kuyena. Wenzela izulu nomhlaba akayiwehluleka inkinga yakho noma ngabe wawutshelwe kunabantu ababetshelwe izinto eziningi njenganje kwathiwe ngeke ngiguge ngoba ubaba wafa ekwazwa nami ngiyokwazwa kodwa ngisaphila. Nkosi yami. Yini ngiphila ngoba impilo ejika kwakhulunywa ivangeli elithi abaphela kuye abasoze bajabule. Abaphela kuye impilo yabo ngeke imunwe ezandleni zabantu. Ngisekhona. Ngiyamthanda uJesu. Kube vele izinto ezithi ziyaqala bese ngibala izinto engathi ziyaqala ngibalela izinto ezinhle esezenzekile. Ngosathane mase simshaya ngezinto ezinhle ezenzeka izolo athi uvusela inyoka uthi zingane kulento ngiyibona izolo.
ungabi umzalwane ohlala inyembezi. Hayi mina obonke uyaqala ithi yathamuka uthi hawu wephuzile uthini Mathixo oke wenza izinto ezinkulu izolo nawe Sathane uzoyidela ikhaya. Oh, Jesus. Amen. Sibona abantu bokuhlehlela emuva. Sibona abantu bokukhuluma ulimi lokhala. Ungizwe kahle angisho ukuthi asikhuluma ulimi lokhala ngoba ingekho into engathi asikhulume. Zikhona ziningi iBhayibheli ziningi inhlupheko zolungile kodwa yena nosibheka kuyoba usikhulula kuzona zonke akashiyi neyodwa. Spirit of the living God. Thank you, Jesus. Babe sathe bayashaya babone umuntu endleleni bazalwane enyuka ngoba abakholwa uye abashoni phansi. Into yokholo bakuzonda bazibagcine sebevuma bethi iyasebenza ngoba bafike bathi yathalatha bakuzonde ngoba okokuqala umuntu othandaza nokholo noma kuthiwa kunzima kanjani kodwa impilo yakhe inokuya phambili kancane noma ngathiwa ihamba kancane kodwa osalayo ayiyo emuva iya phambili. Anginendaba ukuthi ingathathi isikhathi utshelwa yimina into engiyaziyo yinye iya phambili. Uma abantu esalwe nabo beyibona iya phambili bayaqhuba bathi yathalatha uneyilwane kwathini uyabona uzolibala ukuthi bathe uneyilwane thina ungasatshuma bathi bethi uneyinto ethile usuke umfundisi lenkosi. Phakamselamento ey'ntabeni usizo lwami luvela kuJehova owenze izulu nomhlaba. Hey, thank you, Jesus. Amen. Kukhona abantu abehlule ukuyimela nje into yokukholwa abehlule ukuyimela akukuthi makuthiwa ukuthi ningcwele kakhulu nina uye ukuthi nisho khona ngoba uyazi ukuthi abazokuthola la ngengcwele khona sukume ukhiphe isifuba ukuthi nisho khona. Sho noma ngabe uyazi ukuthi khona nawane kuka kodwa uyibambe ngoba uyibamba ngezwi ukuthi nisho khona. Ilelizwi asiye phambili awumnandi zonke insuku kodwa into emnandi sinendawo la siphakamisela khona amehlo ey'ntabeni. Impilo kaDavide yaba lukhuni kodwa awuke ubheke walwa iziphi ezehlula abantu bakubo kwazilwa ezilwa ngento eyodwa ethi nginesivumelwano noNkulunkulu. Kukhona into engiyaziyo ngaye nginesivumo ngaye inyama yami isikiwe ngenxa yakhe. Kwaba nezimo ezinzima ngaphambi kwakhe wathi noma ubonakala uyisigola unatse uYisrael phansi kodwa kunento engiyaziyo. Ngegama likaJehova mayiyisile khanda lakho lizobaleka. Asikhulumi bazalwane kukuhle zonke insuku ukhuluma ukholozo uthi noma ungavimba uvimba kokugcina namhlanje. Kusasa ngizoba ngifakaza ngawo. Sesiyathandaza. Hi, Bishop.